phela uvunya khona lo mbuzo njengamanje ukubingelela lawo mathinto acebisa intombi mshalazelo wazimshazela abadala zamqomo sangoma science khoma vele nefico social natsha nathi umntana umuntu onqomana nonkomo bayokutshela abanolwazi ngane zakwethu singena lana engosini yethu lapho khona sibheka khona amagalelo abaculi sibheka khona izinto ezinhle nezimbi ezenzeke emculweni kaMaskandi kanti lapha siyathanda ukuthi ke sibonge uKhuzani noma simbongele siphinde simbonge futhi nathi siyithimba lo Maskandi ngokuhlukahlukana kwalo lapha ke sibonga ukuthi ukwazile ukuthi ayosimela ke lapha ke emncwabeni kaMama uDebora Fraiser kanti no-SABC futhi ubhekeka ujabule kakhulu ke ngezenzo zikaKhuzani ngoba usevele amaqembu kanti ke siyajabula nathi ukuthi isinto sethu siyavela njengethimba elikwazi ukusebenzisa umqondo nelikwazi ukuthi livele njengamanje kwimbukiso bhanyabhanya ngane zakho lapha ke siphinde sikhumbule futhi ukuthi ke uKhuzani kanti usike lona unyanyavu lwemoto iAvanza ke kuthiwa ke uyithuthelele kwela samandaba lapha khona ke iyo gaya khona siyothutha amanzi kushuthi ngane zakho sicela ke ukuthi ngabe usuku lakho lokuqala la subscribe uphinde futhi usifollow enkundleni zokuxhumana ku TikTok iyona iGuluva TV kanti kuzo zonke inkundla futhi zokuxhumana iyona futhi ke iGuluva TV singabala khona Facebook sibale khona Twitter sibale khona ke no Instagram ngane zakho siphathela ke imbukiso lapha bhanyabhanya ekuyiyona ehamba phambili yakhe ke uKhuzani esemncwabeni kaMama uDebora Fraiser asizuyidlala imsindo ngokuphelele ngenxa ke yokuthi ke bazosiclaima la ekhaya kodwa ke sokubonisa ukuthi ke abantu bebecule kanjani lapha ke emcimbini kaMama uDebora Fraiser ithokozele I'm gonna be